Masterizer. Sanibona imovie yethu yango-2019 igama layo The Intruder. La siyiqala khona ngemoto eyayigijima. Kuleyo moto phakathi kokuhlela abangane ababili, uScott noMike. uScott wakhuza uMike ngokugijimisa imoto, kodwa uMike watshela uScott ukuthi kune-surprise party kaScott aphuthuma kuyona. Wathi uMike, noma sengiyonile-ke i-surprise, kodwa Scott ngiyakucela u-act uzenze umuntu o-surprised masingena. Ngempela bagcina befikele emzini kaScott ngesikhathi uScott enze ingathi u-surprised ukubona unkosikazi wakhe u-Annie nabangani babo bonke bendawonye kuzo-celebrate. uScott wayibuza ukuthi unkosikazi wakhe isheshise kanjani le party fast kanje. uMike wareza i-toast yeglass kuScott, emncoma ngokuhola kakhulu ngokusebenza kanzima kwakhe. Emva kwephathi esebesele bobabili, uScott wabuza ku-Annie ukuthi usafuna yini bathenge lo yamuzi oseNapa Valley. Wavuma u-Annie kuScott ukuthi uyakufisa lokho. Ngakusasa iy'thandani zavuka zayobheka lowo muzi. Wawusendaweni engaphandle kwedolobha, endaweni enehlathi, kodwa bafika kuthulekile bengatholi muntu. u-Annie wathi uzwa sengathi kukhona umuntu ngemuva. Baqhubeka nokuhamba bebuka le ndawo. Iy'thandani zethu sokubona lokho, kodwa le ndoda yathi bekunomncintiswano obekela umuntu ozodubula kuqala le nyamazane. Yababingelela yazisho igama layo ukuthi uCharlie, uyena umnikazi walo muzi. Waqhubeka uCharlie wabathatha wabakhombisa umuzi, ebatshela ukuthi yena nonkosikazi wakhe bakhulisa iy'ngane zabo ey'mbili la. Wathi kodwa ngebhadi unkosikazi wakhe wabulawa ikhensa eminyakeni emibili edlule. Ebatshela ukuthi lo muzi wakhiwa umkhulu kamkhulu wakhe ngo-1905. Wathi akaze ahlale kwenye indawo ngaphandle kwala. Wathi uCharlie mayesewudayisile lo muzi uzohamba uhlala eFlorida nendodakazi yakhe uCassidy. u-Annie wayethanda indlu, kanti uCharlie wayebukeka echazwa uyena u-Annie. Sebeqeda ukubuka umuzi babuzana ngeprice. uCharlie wabatshela ukuthi 3.5 million. uScott wakhala ngokuthi lo muzi ubiza kakhulu, watshela unkosikazi wakhe ukuthi abahambe. uCharlie wabuye wabalandela emotweni wabatshela ukuthi angayehlisa iprice kube u-3.3 million. Still uScott wayesabona ngathi uyabiza lo muzi, ngesikhathi etshela uCharlie ukuthi ziseningi iy'ndawo asafuna ukuyivakashela, bazobuye basithathe isinqumo ukuthi benze njani. Bese endleleni u-Annie wayetshela uScott ukuthi yena uthandile lo muzi, ucela bawuthenge. uScott wayengachazekanga, ethi nendlu yakudala isafuna ukusetshenzwa, kodwa u-Annie waqhubeka nokuncenga umkhonyane wakhe ethi uzokwenza konke okusemandleni ukuyisebenza leyo ndlu, unesifiso sokukhulisela iy'ngane zabo lapha. Ekugcineni wavuma uScott for ukujabulisa unkosikazi wakhe. Ekugcineni bawuthenga lo muzi njengoba sibona bengenisa impahla. Nomdayisi womuzi uCharlie wayekhona la, ebukeke engajabulile njengoba impilo yakhe yonke wayispenda la ekhaya. uCharlie wabashiyela okhiye bomuzi, wangena emotweni yakhe wadrayiva wahamba, ngesikhathi u-Annie ezizwe nokumdabukela embuka ehamba. Ntambama bamema uMike nonkosikazi wakhe for ukuzodla idina kokuqala emzini wabo omusha. Beqeda ukudla uMike wahamba wayobhema engadini. Ingathi esechama wezwe ngathi khona umuntu ohamba emva kwakhe. Wethu uMike walahla ugwayi wakhe wabuyela endlini. Ngakusasa uMike nonkosikazi wakhe sebethi bayahamba. uMike wethuswa ukuthi isihlalo semoto yakhe sishiswe ugwayi. uScott ethi uMike oshisa isihlalo, wathi uMike akabhemile emotweni. Emva kwey'nsuku uScott esemsebenzini wafonela unkosikazi wakhe u-Annie. u-Annie etshela uScott ukuthi uCharlie ubuyile futhi ugunda utshani emzini wabo. Iy'thandani zadideka, wathi u-Annie kodwa ngizokhuluma naye. u-Annie wabuza kuCharlie ukuthi uzokwenzani ngoba kufanele ngabe useseFlorida. uCharlie wathi amabhano uyadelayisa itrip yakhe, njengamanje uhlala kwelinye ihhotela elingekho kude nala. Ethi njengoba ngizela ngizokunika nayo ilist yama-phone number abantu abakhanda ugesi nabantu abaplambayo. uScott esebuye emsebenzini ntambama, u-Annie wamtshela ukuthi uCharlie ubagundela utshani waklina nengadi. Ethi u-Annie ngize ngamema for le dinner party esizoyidla noMike ukuthi naye uCharlie abekhona. uScott yamcasula le nto, kodwa u-Annie watshela uScott ukuthi yamzwela yena uCharlie since engenamndeni oseduze. imuvi sesishiftela ngalo lo suku ledina ngesikhathi ikhapuli ilungisa itafula. Khona lapho uCharlie wayemenyiwe wangena ephethe uphayi, encoma nangendlela umuzi asebewushintshe waba muhle ngayo. Kodwa uCharlie wacasuka mayebona ukuthi isithombe somndeni wakhe sesishintshiwe sareplacewa ngesikhulu sepainting. Wazama ukuyibamba ukucasuka kwakhe, akangasho lutho. Emva kwesikhathi kwafika uMike nonkosikazi wakhe, ngesikhathi uMike ethi yena akayithanda indlela abashintshe ngayo indlu, ebatshela ukuthi kufanele bayishintshe kanjani. Kodwa uCharlie wacasuka etshela uMike ukuthi leyo nto ingayona kakhulu indlu. uCharlie wacasukela uMike waze wafisa engathi ngamphahlaza ngebhodlela, kodwa wayengamphahlazi, wayesacabanga. Emva kwesikhathi uMike waphumela ngaphandle yobhema noCharlie wamlandela. uMike ebuza uCharlie ukuthi usafunani kulo muzi ngoba wawudayisa. Ethi ngizwe kuthiwa uvele wayifikela wazogunda utshani. Ikhehla lathi liyawunakekela lo muzi, wathi futhi uzingela kuleli hlathi eliseduze kwalo muzi. uMike wacishe wacasula uCharlie futhi ngoba wayecishe walahla ugwayi phambi kwakhe, kodwa buye washintsha uMike wahamba esewufuna indawo azocishela khona ugwayi. Kwathi later selihambile ikhehla, uMike wabatshela ukuthi uyacabanga ukuthi uCharlie lo shisa isihlalo
semoti yakhe ngogwayi. Ethi uMike futhi leli khehla liyekele ukuthanda lo muzi and lihlezi liwubhekile. Iy'thandana zemkholo nguMike, kodwa uMike wabatshela ukuthi abaphumele ngaphandle njengamanje ngoba bangathola ukuthi uphakathi kwey'hlahla uyabapopola ubabuka la endlini. Ngampela uScott noMike bayaphuma sebehamba khona ehlathini bazoba uphumela emgwaqweni. Babona umaka osemusha wala kade kuhamba khona amasondo emoto badideka ngoba bebazi ukuthi ikhehla lihambe kudala kodwa la masondo abonakala ukuthi kade ehamba manje. Khona lapho babona imoto eyayithe ukuqhela nokwathi uma bezama ukusondela kuleyo moto yavele yahlehla yahamba. Ngakusasa uScott waqasha abantu ababezofaka amakhamera ngaphandle. Khona lapho kwaqhamuka uCharlie babengamlindele. Wathethisa labo bantu for ukwenza iy'mbobo endlini. Ethi ubekade edoba ngale mfuleni manje ubona le moto ezala. uScott watshela uCharlie ukuthi lento yenzela ukuphepha nokuba safe kumuzi wakhe njengoba kunomuntu obhizi onyonyobayo ehlahleni ebusuku. Wathi uCharlie kunamuntu onyonyobayo iy'ngane zesikole ey'khempile la ehlathini. Ethi uCharlie asikho isidingo sokufaka i-CCTV camera la. uScott wathi angenza noma yini ukuvikela umuzi awuthengile ngemali. Ngalobo busuku uScott kwakungavumi ukuthi alale ezwe ngathi uzwe imisindo la endlini. Ama-motion detector light avela yikhanyele engathi kukhona odlulayo. uScott waphuma egijima nenduku ye-baseball ethi yoshaya lowo muntu wathola ukuthi ngempela lezi iy'ngane zase-high school ey'khempile la ehlathini zasuka zahamba ngemoto yazo. Kodwa siyabona ukuthi eceleni nangu noCharlie wayemile ebumnyameni. Ngokuhamba kwey'nsuku uScott wayekade ene-meeting ne-client alimemele ama-drinks late. Kanti ekhaya u-Annie wayezama ukuhlobisela ukhisimusi ngesikhathi ebona kufika uCharlie ephethe ibhodlela lewayini. Ikhehla lancoma u-Annie nangama-Christmas decoration lathi elifuna ukumlekelela. Wavuma u-Annie waqhubeka uCharlie nama-decorations. Sebeqedile ukudecorate bangena bobabili endlini. Baphuza leli wayini elifike noCharlie bobabili. Ngenkathi beqhubeka nokuphuza iwayini uCharlie wayebhizi ebuka izinqa zika-Annie kwijini ayigqokile. U-Annie wareceive imessage from uScott ngesikhathi emtshela ukuthi uzoba late. Kwamphatha kabi u-Annie lokho wafonela umkhonyane wakhe uScott. Embuza ukuthi umsendelelani imessage ngabe yamfonela. Wathi uScott usemithingini. Wathi u-Annie njengoba kunomsindo ongaka ngemuva uqambelana manje ngoba useyibhawe uyaphuza. Ikhehla uCharlie laselithule elilalele lezo y'ndaba ezasemjabulisa. Waqeda ngaleyo phone call uScott watshela lelo client ukuthi kuzomela aphuthume ngasekhaya. Iclient lasondela lithi ezama ukumqabula. uScott wakhuza lo muntu wesifazane ukuthi angayenzi leyo nto waxolisa lo sisi wamiyeka. uScott wafika emzini wakhe wacasula ukuza ukuthi ubesefikile futhi uCharlie la. No-Annie wathethisa uScott ngokumsendela imessage esikhundleni ngabe yamfonela ethi leyo nto wawuyenza usangichithela. uScott watshela u-Annie ukuthi kudala kasangixolisa ngaleyo nto ngicela ungithemba ngisakuchitheli. Kodwa u-Annie wacasuka ngalobo busuku baze balala ngokuhlukana. Kwathi ebusuku uScott eselele wavuswa imisindo angayiqondi. Wavuka wabona uCharlie emile ebumnyameni embuka. Wavuka uScott esethi uyahamba uyobheka wathola ukuthi no-Annie usevukile. uScott wamtshela ukuthi ade ebona uCharlie wathi u-Annie mhlawumbe ubuphupha akukwazi njengoba sifake ne-security system. Baxoliselana baxolelana ngenxabane kade benayo ekuqaleni. Bagcina belale ndawonye ba-heavy sex ngesikhathi bengaboni ukuthi uCharlie umile uyababuka. Ngakusasa uScott engena kwenye restaurant edrobheni wabingelelwa enye indoda akwathola ukuthi umakhelwane wakhe kulo muzi wakhe omusha. Baxoxa bagcina sebekhuluma ngoCharlie. Le ndoda yaveza nokuthi unkosikazi kaCharlie wafela khona lapha endlini eyidubula. Nokuyilokho uCharlie akutshela amaphoyisa ukuthi uyidubulile unkosikazi wakhe. uScott yamthusa lento wagcina eyibuza ukuthi uCharlie bebaqambelelana amanga. Later ngalobo busuku uScott watshela unkosikazi wakhe ngalento ethi kunokwenzeka futhi ukuthi uCharlie unesandla ekufeni kankosikazi wakhe. Kodwa u-Annie wayiphika yonke leyo nto wathi akukwazi ukuthi uCharlie umuntu oyilungele kanjani ngaba umbulali. Ngelinye ilanga bebukudla idinner out badlula kulelo hotel athi uCharlie uhlala khona. Bangena ngaphakathi bemfica ehleli kwi-hotel bar ephuza. uScott wabuza kuCharlie ukuthi kungani namanje usahleli la ungayile eFlorida. Wamtshela ukuthi awusamukelekile emzini wethu manje wawudayisa loya muzi. uCharlie wazizwa ecasuka amezwa lokho kodwa akasho ngolutho. Baphuma bahamba bamshiya uScott beno-Annie. Ngakusasa ekuseni kungakakhanyi uScott wavuka wagijima esashaya ijogging yasekuseni emgwaqweni. Le moto eyayimshaye ngesayidi uScott yamenza wavuka esibhedlela ngesikhathi udokotela ebatshela ukuthi ngenhlanhla uScott akalimalanga. Ethi kodwa waqediwe ama-test results ngeke bamkhiphe uzohamba kusasa for i-observation. uScott watshela u-Annie ukuthi akahamba ekhaya yena uzoba right la. Esehambile u-Annie uScott wafonela uMike emtshela ukuthi uyacabanga ukuthi uCharlie umshayise ngemoto. Ethi ngiyacabanga ukuthi leli khehla li-obsessed ngalo yamuzi futhi li-obsessed nangonkosikazi wami u-Annie. uScott wacela uMike ukuthi ucela ukukhuluma nalo mjida we-IT ekuthiwa uBrian amenzele i-research ngaleli khehla uCharlie. Ekhaya u-Annie sayirelaxele emanzini wezwe ngathi khona umuntu ovala iminyango. Wagqoka igawuni u-Annie wathi uyobheka wafica uCharlie emnyango ephethe ipizza. Ethi uCharlie ngizwile ngengozi evelela uScott. Ethi ngikulethele le pizza uma ungayithanda. Wathi uCharlie ukuthi iy'nsuku ey'kanje ey'buze emkhumbuzo unkosikazi wakhe esesibhedlela ephethwe yi-cancer. Wasuka lapho uCharlie wahamba. U-Annie waba nokumzwela wamngenisa wathi abayidle ndawonye le pizza. uScott esibhedlela wayevakashela umngane wakhe uMike emtshela ukuthi akutholile ngoCharlie ukuthi i-company ye-construction ade isebenzela yastruggle nje emalini
yazadiliza abasebenzi. uCharlie ucwile ey'kweletini waze waphoqwa ukuthi adayise umuzi awuthandayo ukuze akhokhe ama-lawsuits ayesecabanga umbopha. uScott wacela uMike ukuthi aphuthuma u-check u-Annie wabona ukuthi u-right yini. Later uMike wafika emzini kaScott wethuswa ukubona ukuthi uCharlie no-Annie bahleli ndawonye bayadla. uMike wazama ukulalela bengamboni ukuthola ukuthi kwenzakalani, kodwa ngebhadi uCharlie wambona uMike ngaphandle wendeni. Ngasukuma uCharlie wathi usawuthethisa ley'ngane zesikole ey'khempela ehlathini ngoba zibhizi izodlalela la ekhaya. Ikhehla laphuma ligijima liphethe imbazo lijaha uMike wabaleka uMike, kodwa lamphumela ngaphambili lahlangana naye lenza ingathi liyethuka ukuthi hawu kanti wena Mike. uCharlie noMike bahambisana ngesikhathi uCharlie senza ingathi uxoxisa uMike, kanti noMike uzothi enganakile ejethi bayaxoxa. What the? uCharlie wabuyela endlini enze ngathi uselimele ngenkathi ethi umlenze wakhe unyelile ngenkathi ejaha ley'ngane zesikole. Ngenkathi u-Annie esewucheck umlenze wekhehla, ikhehla lamtshela ukuthi licela ukumhlalisa u-Annie for namhlanje ebusuku uma kwenzeka zibuya lezi y'ngane. u-Annie wayenqaba leyo suggestion yekhehla wamtshela ukuthi kufanele ahambe manje. Lavuma ikhehla uCharlie lahamba. Ngakusasa ekuseni wabuya uScott esibhedlela wayese-discharge-iwe. Wethusa ukuhlangana noCharlie futhi phambi komuzi wakhe ephethe iy'mbali. wacasuka uScott watshela uCharlie ukuthi uyazi ngokudilizwa kwenkampani yakhe nokuthi ucwile ey'kweletini. watshela uCharlie ukuthi akaphuma ahambe emzini wakhe angaphinde abuyele. ikhehla lathula angaphendula lasuka lahamba. uScott wabuya uza kunkosikazi wakhe ngesikhathi esemtshela ukuthi uyasola ukuthi uCharlie wamshayisa ngemoto. uScott wabuza ku-Annie ukuthi uhambe ngasikhathi seni uMike la izolo ebusuku, wathi u-Annie akaze afike la uMike. uScott wacasuka kakhulu nokuzwa ukuthi uCharlie ubephinde wafika la izolo ebusuku. uScott wafonela amaphoyisa efuna i-restraining order against uCharlie. khona lapho waqhubeka lazi lashona ilanga efonela uMike kodwa engamtholi. ngakusasa uScott wavakashela uBrian we-IT embuza ukuthi kukhona nokunye akutholile mayelana noCharlie. uBrian wathi noma kube kuningi kodwa ukwazile ukuthola ifone number yendodakazi kaCharlie. iyashintsha igama 2 years ago kade uCassidy yaba uVanessa. uScott esedrive esemgwaqweni wafonela uCassidy. ngokuzwa lo muntu omfonela imbiza ngegama lakhe lakudala uCassidy esikhundleni sikaVanessa wayethuka wavala ifoni. ekhaya u-Annie wayefika ebuye kokwenza igross. What are you doing? uCharlie watshela u-Annie wayesathukile ukuthi kungenzeka ukuthi khona iy'ndaba oyizwile ey'bhedayo ngami azilona iqiniso. wathi uCharlie ukuthi mina into engiyimisele ngayo ukuthi ngakho ikusasa nawe Annie. u-Annie wayesesaba watshela uCharlie ukuthi akaphuma ahambe la endlini. wathi uma ihamba uCharlie u-Annie wayesele ethukile wayehamba ekhiya yonke iminyango, kodwa u-Annie wezwa umsindo engathi iqhamuka ngawo ecloset. wahamba ethi uyobheka kanizovela shiblikawe owela phansi kwe-basement. wethusa ukubona kwe-basement ukuthi uCharlie ubehlala la sonke lesikhathi ebona ukuthi kunezinto ey'ningi, umbhede ngisho umshini wokuwasha. waqhubeka nokuhamba la ngaphakathi kwe-basement u-Annie waze wathola umnyango ukumkhiphela ngaphandle. kanti uzothulunguza ngaphandle u-Annie wavele wabona uCharlie. u-Annie wayengasena-choice wabalekela back to e-basement esikhathi esegijima. kanti uzothi uyovula ifreezer wafica isidumbu sikaMike esifrizisiwe khona. wabaleka u-Annie wayesaba waze wakwazi ukunyukela phezulu upstairs la afika khona wakwazi ukuthatha iselfone yakhe, kodwa ngebhadi noCharlie wayesela wamgxavuna. no-Annie wayengayibekile phansi elwa, kodwa uCharlie wam-overpower wamshaya waquleka. uScott wayesadrive emgwaqweni wafonelwa back uCassidy. esho uCassidy ukuthi ubaba wakhe uCharlie ukhohlakele futhi unamanga, ethi sengaze ngayishintsha i-identity ngoba ngifuna into ezongihlanganisa naye. ethi uCassidy ubaba wakhe wazi wadubula uma wakhe ngokuthi unkosikazi wakhe wayefuna ukumdivosa kanti wayezothola indlu unkosikazi wakhe. wathi uCassidy lowo muzi usho olukhulu kuCharlie, angabulala noma ubani ongama endleleni yokuthi uCharlie abe nalowo muzi. uScott wayesethukile edrive imoto ngesikhathi efonela unkosikazi wakhe u-Annie for ukumxwayisa, kodwa uScott wayeselate ngoba u-Annie wayesequlekile esephethwe ikhehla limbamba liya naye upstairs lafike lambeka phezu kombhede limkhumula ngomlomo. waphaphama u-Annie waqala walwa futhi. egcineni uScott wafika emzini wakhe kodwa wethuswa ukubona izinto ze-upside down. uScott wamemeza unkosikazi wakhe u-Annie kodwa uCharlie wamcisha indonga emlonyeni waphinde wambopha before ahambe. uScott wathatha ummese wanyukela upstairs, kodwa uCharlie wamqhamukela ngemuva wamgxavuna wambamba. nokuyilapho abaqala khona bashayana futhi ikhehla kwakubonakala linamandla phezu kweminyaka yalo yobudala ngoba uCharlie washaya uScott ngesibhakele esahamba sawumlahla phansi kwibalcony. erumini no-Annie wakwazi ukuqaqa le ntambo eyayimbophile. nokwathi uma selibuye ikhehla lafica umnyango usukhiyiwe, kanti umnyango ikhehla lizowuheda ngekhanda ufohloka. esephakathi u-Annie wamphahlazela ngento ekhanda, kodwa uCharlie wayenamandla wam-overpower u-Annie wambamba wamcindezela phansi emtshela ukuthi uyamthanda. noScott wayekade weye kwibalcony wavuka esezama ukuyolekelela unkosikazi wakhe. nokwathi lapho ikhehla uCharlie eseqedela u-Annie ngokumklinya wafika uScott ezomsusa, kodwa uCharlie waphinde wa-overpower uScott ngesikhathi esemshaya emxhufuza ngesibhakela.
u-Annie waqhamuka ngemuva kaScott wamgwaza ufaka wonke ummese, nokuyilapho amqeda khona amandla. Ikhehle lalilimele lehlela enzansi kwe-basement, ngenkathi u-Annie wayekhala etshela uScott ukuthi uMike ufile ukuyifriza kwe-basement kaCharlie. Ethi futhi uCharlie ubehlala la kwe-basement sonke lesikhathi. Zahamba ley'thandani sezithi ziyaphuma kule ndlu, waqhamuka ikhehla seliphethe isibhamu esikhulu libadubula. Baphoqeleka ukubuyela ngaphakathi endlini, laqhubeka ladubula wonke amalayithi for ukuthi indlu yonke ibe mnyama. Laqhubeka ikhehla libamemeza lithi abaphume bahambe emzini walo. Ngesikhathi lidubula yonke iminyango one by one elifuna lezi y'thandani. uScott washaya uCharlie ngenduku ye-baseball ebusweni, wathatha isibhamu salo ikhehla wamkhomba ngaso. U-Annie wafonela amaphoyisa i-911 wawatshela ukuthi umkhwenyana wakhe usedubula isigebengu ebesizobangenela endlini. uCharlie wayekhala ebuza ku-Annie ukuthi isithandwa sami sungazongifonelela amaphoyisa pho. uScott wanyanyiswa ukuzwa lokho, walidubula walibulala ikhehla. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandelayo izo-uploada ngekudala. Stories of Beat.